Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje mhla ka-8 August 2025. Okay, kusho sikhumbule izolo ukuthi uZoleka unyanyile lana ebebelele khona bonke ngoba usisi kaHlathi ebelokhu ememeza igama lakhe. Hhayi namhlanje bavele babuyise leyo nto noThandeka besho khona ukuthi ubelokhu ebemeza amagama abo izolo elele elokhu ethi Zoleka, Thandeka. Bahleka baze bashayana izandla. UZoleka wakhala ngokuhonqa kwendoda kaThandeka wavele nje wathi uThandeka ngiyakwamukela empilweni yami sisi. Kanti kusenjalo uzoqhamuka usisi kaHlathi besahleka kanjalo wafike wathi libele ukuhleka ekubeni utshwala bungakhanyiwe lapha endlini. USidney uhlele etafuleni bandla nemndeni wakhe udla isidlo sasekuseni. Wabe esedingida le ndaba yakhe yokuya emsebenzini zavele zathuka zoma iy'ngane zakhe ngoba yinto ebezingayazi. Wabe esechaza ukuthi iKhuselathek imenze umuntu ongeyona waze wacishe walahlekelwa indodana yakhe ngoba bebehlezi bexabana njalo. Washo nawe uLwandle ukuthi wacishe wangikhipha umphefumulo ngibhanqa nezindoka kanti umakho uzovele amkhuze kusenjalo. Ubese esigxilisela bakithi uSidney kwindodana yakhe. Usisi kaHlathi uZoleka kanye noThandeka bakhama utshwala bazixoxela uThandeka noZoleka. Abamnakile usisi kaHlathi okuyilapho avele khona athi yena uwumuntu olungile wavele wazithulela nje uZoleka. Waqhubeka wabuza uZoleka ukuthi akamkholwa yini wavuma uZoleka esho khona ukuthi ilokhu afika la kwamabandla akamfuni manje ingakho engamkholwa. Wase wathi usisi kaHlathi nawe awubafuni abantu bakamabandla. Ubese echaza uZoleka esho ukuthi akekho umuntu wakamabandla ongamthandi kanjalo nomyeni wakhe uyamthanda konke nosapho lwakhe. UThandeka uye kaThumeka uthe efika nje wabe sethulula izindaba zakaZoleka esho khona ukuthi bazizwe kanjani izolo ngokufika kwetafula nesihlalo. Waphinde waxoxa nezigigaba zikasisi kaHlathi. Ngalowo mzuzu uThumeka akamnakile usilela itafula lakhe elisha. Uthe esuka wabe semtshela ukuthi uzoyeka ukuthatha izindaba zakaZoleka uzilethe ngapha. Waphoxeka kanjalo uThandeka wabe esivala umlomo ngokuphoxeka ngokuncoma itafula laThumeka azithengele lona. UZoleka use-ofisini lakhe ubuka incwadi kaSidney yokuresign kodwa uyambona ukuthi akaphathekile kahle. Ubese ecabanga izinto zakudala ezenzeka uZoleka esanda kufika besebenzisana kamnandi ndawonye omunye nomunye behlezi behleka. Uvele wangabe esapholisa amaseko wafonela uSidney wathi ucela afike e-ofisini lakhe ngo-4:30. Wathi uyachaza uSidney wavala ifoni uZoleka. Ulinda ulunguza omabethu noQhawe njengoba belungise izinto nje. Uyambona nje ukuthi akaneme sidalo kodwa kunzima ukuthi akusho lokho. Hhayi nabo baze bayafunzana ungafunga ukuthi sebenzela yena. Kanti kusenjalo kuzoqhamuka uLwandle azame ukumkhuza ngale nto ayenzayo akhombise khona ukuthi nje impela uyaluhalela uthando lwabo. USidney ufike e-ofisi laZoleka useyakhuluma nawe uZoleka ukuthi uyacela bandla ukuthi angayeki ukuba i-CIO njengoba nje yena engunkosikazi womuntu aphinde abe ngumama. Kunzima ukuthi athwale wonke lo mthwalo emahlombe akhe. Ubese ecela ukuthi babe imbumba basebenzisane ukuze iKhuselathek ibe ikhampani eseqopheleni eliphezulu. Ugcine esevuma bakithi uSidney wajabula noZoleka. UZoleka uthe esajabulela ukufika kwengane yakhe izohlala naye emva kwesikhathi eside. Kwavele kwafika umndeni wakamabandla uthe qhu etekisini. Babuzana bodwa uQhawe nomawethu. UMawethu wavele wathi okusho ukuthi indlela abazokwelikhama ngayo uQhawe. NoZoleka lana ubuza uHlathi ukuthi kwenzakalani. Naye uHlathi uyamtshela ukuthi ababizwanga uyena babizwe usisi wakhe ukuba bazohlanganyela kanye nabo. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.